Ngizwe ngendlebenge kuthiwa uDJ Oros ukhipha ingoma. uDJ Oros abangamazi, it's one of the biggest DJs in KZN. Literally. Yeah, omunye uDJ abakhulu kakhulu esifundazweni sakaZulu Natal. Ukhipha ingoma wathi uyithumela kuma-iTunes kwathiwa ngeke inele. Kwathiwa inganele uma engasusa ikhava yakhe. Yeah, hey. So nefanele ube nekhasethi straight. iTunes, hayi. Uyifaka kuma-iTunes susa ikhava bengakuboni ushiya igama kuphela.